Umlingisi wozalo odume ngokukhuluma isiNgisi esinamagama aqinile uNyawo udide izifundo emcimbini wokubonga abafundi abenze kahle wengane zakwethu. Sisifundazwe saKwaZulu-Natal sithole u-83% namhlanje. Ngawuthi namhlanje isifundazwe saKwaZulu-Natal noma sideserve i-honorificability to-Natal sakithi. Njengoba silana ngiswele ukuthi indlu yesonto kwathi angithi nje amen ikhona kodwa bazalwane. Ngicela utshele umakhelwane wakho ukuthi waze wamuhle makhelwane. Hhayi ake sishintshe ithi waze waphantritulinous makhelwane. Uyabona wena makhelwane uyisindi lomkhuhlane. Hayi umkhuhlanyana nje. Kodwa uyisindi le-pneumocroscopic silicovolcanomatosis. Hayi niyayona akasezwanga hayi umkhuhlanyana nje. Kodwa uyisindi le-pneumocroscopic silicovolcanomatosis. Siyabonga kakhulu ngiyazi ukuthi njengoba silana namhlanje othisha nabothisha omkhulu wonke nje umuntu basebenze kakhulu. Mina-ke engikucebo ngwami Thembu ekhaya isemanguze kwamhlabela ingana. Ekhaya isemkhanya kude lona engizobe ubiza izolo kuthiwa wenze kahle. Ngangifunde eShayina High School nayibonile nayo yenze kahle u-97.11%. Okungijabulisayo ukuthi seke saya la sibe siyobe kumkhuleko sinosugwemeza lapho ukuze abaphasa futhi kahle kusho ukuthi kuhambe kahle. Ngiyazi ukuthi ekoleni njengoba kade isifundazwe saKwaZulu-Natal besilokhu siyilaphana kude si-improvile besilokhu sizizwa sine-exasperation, sizizwa si-crestfallen, sizizwa siphethephe. Kodwa unequivocally njengamanje sizizwa nje si-ilogofasiyo yinkukupurula sakithi. Unequivocally namhlanje sizizwa si-supercalifragilisticexpialidocious sakithi. Ngiyazi ukuthi nami ngeke ngaba uthisha ngangifundisa isicelo sethu kwavuma naseshengeza high school ufundisa i-maths. Ngiyawazi lo mzuzu lo ukuthi uba kanjani abanye sebeyobheka ukuthi benze njani i-maths, i-physical science benze njani. Siyabonga kakhulu njengoba isifundazwe saKwaZulu-Natal senze kahle. Shouthi yonke into ihambe kahle. Sifundisa abantwana aba-unscrupulous, iniquitous and contemptuous. Sifundisa abantu abane-commode convising. Kodwa just imagine abanye benjani bene-commode convising nalaba ilogofasiyo lipokunoria concomitant. Libizwa ngani loo nto le? I-agalpacological. Kodwa i-idiosyncrasies sinabanye ekoleni. Kodwa siyajabula ukuthi namhlanje siyayiqhenya ukuthi kuhambe kahle. Siyabonga kakhulu kuwo wonke